Wemngani wami, yabo mase uqedile ukuthuka ubaba wengane yezwa. Nathi sakuthukisa yena yezwa. Masuba la. Amanye amantombazane amanye amantombazane anogogo, anoma abahlakaniphile. Xoxele. Ngisho kudala, ngisho emandulo indoda yayilungiswa. Ngisho kudala, yabo kuze kuthiwa inkomo kamanje, yazi inkomo kama iqhamukaphi? Inkomo kama iqhamuka sekuthenini uma wakho lo kade ekhambela. Lalelani, nina ninezingane namadoda ashadile. Nina ninezingane ezalwe embangweni, unosita wakho ukubi, kutshumana umtshumo. Unengane embangweni kukhona usita wakho. Nizele izingane nazalela ama-breadwinner. Ngalesikhathi nizala lezo izingane ugogo wangajabula ukuthi umntanakhe usezoqala ke manje ondlela ingane yakho. Bebengakayilindeli lengane yakho, wena usuzothatha imali, right? Nazala izingane ezama-favorite. Ithe ingane yakho mayiba i-favorite ngoba nakho intombazane ube nabafana umfana. Kwaqala kwangaba mnandi kulo ozela umfana okule ozela intombazane, kwangaba mnandi. Nizale izingane umfana kade ondla odadewabo, ondla nezingane zabo. Uthe wena musufika nalengane yakho, umfana wayeka wathi usezofocus kuwena. Ninezingane ezinama-favorites, baby daddy benu bashade nabanye abantu abathi umlethe ngamaholidi sizombona simkhumbulile. Kuphi khona? Kuphi? Umlethe kuphi khona? Uhambise nawe ubona izinyo, umhambise athi uzokukhombisa. And uyabona, yabo mesethe uyabona, futhi uyabona ngempela, izobona leyo ngane yakho. Ninezingane ezisetshenziwe, ninezingane ezinezichitho. Ingakho kuqala ukuthi phela thina guys sikhulele emalokishini. Yabo nami le information enginayo ngiyithatha kwi-journey yami ukuthi khona into enjena, nanokuthi niyafona. Hey guys, avenifona shame. Avenifona, nina niyafona, nina yafona amantombazane. Lalelani la nginitshela izwani ngami. Ayafona amantombazane. Hayi sisibonga unjani? Ngisacela ukubuza bandla. Yazi usita wami uzele nje, umnawethu uzele, indoda isinjani. Ayikho into engayenza ukuthi iqede lento. Kuyafonwa, abanye bafuna izichitho left and right. Bayafona abantu. Uma usushawe ngesichitho, lalela, moshawe ngesichitho akufuneki wena, akufuneki nengane yakho, nasemsebenzini uba nenkinga. Kuze kuphumele nasenganeni yakho. Uyanderstand? Ingakho wena kungeke kuze kwenze sense ukuthi yindaba uthami enezingane ezu3, omama bawu3 abahlukene. Uyazondla lezi ezu2. Le yakho akafuni wena, akafuni naleyo ngane yakho, akafuni noma nibone nobabili. Nina no2. Ngeke kwenze sense ukuthi indaba ubaba wengane yakhe ingane izelo waye hands on ehlezela jiki sekudaxazile nengane. Uyanderstand? Mthuke mngani wami yezwa. Umthuku baby daddy mase uyasukuma. Yabona nje thina sisakhula kudala ukuthi phela umuntu wayesamncane, kodwa ngangike ngizwe kuthiwa eClermont kwakukhona umama lo yayithi ingane no 1 week izelwe ne, mase uyayithatha uyisa kulo mama. Lo mama lo kuthiwa wayithatha inyembezi zengane ayihlanganise nomuthi. Mekwathatha inyembezi wayihlanganisa nomuthi, ingane nje mayike yakhala kakhulu. Awubona ngobaba wengane efone ebuza ukuthi ni right yini, akasuki enganeni. Wayesuke engekaphinde futhi azasuka enganeni. Ngixoxele, abantu abanoma nabo nogogo banenhlanhla. Thina sizalelwe emalokishini, sikhula sinabazali asinabani. Uma umuntu ozalwe noma uhlakaniphile nogogo uhlakaniphile, wawuthi uma uqala ukuthomba nje kubizwa inyanga yasekhaya kusetshenzwa leli gazi lakho lokuqala. Uma ngenziwanga njalo,
Abanye abantu abazi nanokuthi balungiselwa. Ungaze uyihenge, guys, ungaze uyihenge ubone ngazuthi wena impilo yakhe ihlukile kunamanye amantombazane because amanye amantombazane asukunyelwa. Amanye awekho even aware ukuthi asukunyelwa. But uma ulalela futhi uyezwa na ulalela izitori zomuntu, athi umuntu hawu yazi uqinisile bonke ngathi ngiqala ukuya kuMaphi mina uma wangibiza kwabiza umunye umkhulu kwenziwa ukuthi nokuthi. You understand? Uma ngenziwanga njalo wawuthi mawusumithi before nje kuze kuyobikwa isisu uthathwe uyiswe kwinyanga yala ekhaya. Inyanga yala ekhaya yena yenza izinto zala ekhaya yona ebethelayo, makushoniwe kubizwa yona, makuchelwa kubizwa yona, qinisa umuzi kubizwa yona, makwenziwa njani kubizwa yona. So wawuthi ke mawusumithi uma wakhe akuthatheke asho ukuthi usumithi akubike kubaba kuthiwa ayimthathe usuyathathwa usuyiswa kwinyanga yala ekhaya. You understand? Uma usuyiswe kwinyanga yala ekhaya, inyanga yala ekhaya ke ifika igeze ngemithi yakhona eqondene nalomcimbi owenza. Ugeze, right? Mawusugeziwe ke, mase uyathathwa ke uyaqhutshwa. Ingakho abanye bathi mabefika beqhutshwa, laba bavele bavuke bageze ngesunlight, bahambe baye kulowo muzi, baqhutshwe, baxoshwe, baphinde emuva. Abafani nalabo babeyiswa beyogeza. Lo hambile wayogeza ngesunlight, wafike waxoshwa umfana wamphika okuphuma amazwi obuhlungu ukuthi siyobona ngengane. Uyayizwa lonto? Laba banoma abahlakaniphile abawazi lawo mazwi. Labo ngoba oma wabo bahlakaniphile baqale ngokugeza. Bathi befika kubonakala ubaba wakhona noma wakhona esmile. Amazinyo athi uzwe bethi hayi seniyosazisa ke ingane mayisifikile. Uma kumfana kuzoba usibanibani, uma kuyintombazane kuzoba usibanibani. Aqale kuma wakhona sisangane ehambe etshela umhlaba wonke ukuthi ulindele ingane kaMabhengu. Ingane yakaMabhengu izoteta, sezoba umzukulu yena, umzukulu wesithathu, umzukulu wokuqala kwasha kwacima kanjani. Ngelanga ekuzolentuzwa ngalo okuzokhokho, kufike kuzokhokho ingane yondliwe iziyondliwe nayikati lakhona. Anzazi lezo zingane enjalo thandwa wo anti, ithandwa yiwo wonke umuntu, ithandwa yihlobo, ithandwa wo cousin. Mathi mayisihlawuliwe ke ingane phinde futhi uthathwe futhi uyiswe kulowo mkhulu. Yazi usuyokwenziwani ke manje? Isiyoqiniswa ingane ngoba njengoba iyifavorite lapha kaMbatha izobe yakaMbatha. Asazo anti bafila kanjani ukuthi ubhuti wabuzela ingane iyifavorite. Asibazi ukuthi bafila kanjani. Asimazi umfana ukuthi ubeganga nobani. Asazi ukuthi kuzokwenzakalani anti bafila kanjani ukuthi sekhona ingane ezelwe la ewumfana. Mhlawumbe ubaba wakhona noma wakhona bakaze bazala umfana bebehleze bemlangazelele wena usuzela umfana. Yazi benze njani? Baphinde bayiqiniseke, sebeyiqinisela ukuthi laba mabethi baya attack bahluleke. Guys kuyasetshenzwa. Uyazi la ekhaya thina sikhulele emalokishini asazi next. Nathi izinto siyibamba kwijeni sikubona, uhamba ufundiswa imithi, usuyatshela ukuthi hayi ukhona umuthi wokuthi, ukuze kube nje, ingoba kunje. Mawucabanga wena wayi kunje usubuyisa umqondo usuyabona ukuthi hayi man. Indaba kukhona intombazane nezingane ezu3, abafana bo3 abayondlela izingane zabo. Akukho neyodwa. Nansi indaba, as much as abafana bagangile, abafana bayalungiswa, uyalungiswa umfana. Umfana uyalungiswa ngisho umkhulu babelungiswa. Otherwise umkhulu wayengekabuye phela eGoli, wezobuye sebuya nentombi. Kunalokho wayebuya nengane, wayengeka azalishiya ekhaya, wayengeka azalikhohlwa ekhaya. Umkhulu wayengaba nezingane ezu30 ngaphandle. Wayiloke ethenje nginomfazi ekhaya. Yini ke ispecial ngogogo wakho? Uhluke ngani ugogo wakho kunathi? Kuyasetshenzwa. Ngizokwethukela imbokodo-ke iyaqwashisana yodwa. Kuthi-ke masumxekile ubaba wengane usuqedile. Abanye-ke ezinye iy'ngane-ke zinogogo la ngaphandle.
cebisana-ke imbokodo. Mina-ke nawe nganzakwethu bengathanda sihlangane laphayana kwi-comment section sizwe uvo lwakho laphayana ngalolu daba lale nto lena abathi-ke ubaba wengane akondli. Ukuthi-ke wena uthini ngalolu daba, ungakhohlwa ukucofa subscribe button le channel, siphinde sihlangana kwividiyo elandelayo. Sikuphathele ezishisayo, hlala nomgosi kusukela Monday kuya ku-Sunday. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button kule channel yethu.